Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla ngithe angizokhuluma ngesihloko esimayelana nesilwane. Ngiyacabanga lento yesilwane inde kakhulu, kuyafuneka ngibe nengxenye yesibili lokho esikubiza ngo-part 2. Namuhla ngithi angizochaza nje amagama alezi zilwane noma iy'nhlobo zalezi zilwane eyivamise ukuthunyelwa ukuthi zilale noma yilaliswe nabantu mase zenza umonakalo nje. Ngizochaza nje iy'nhlobo ey'ntathu namhlanje zey'lwane. Esokuqala inyathelo. Masikhuluma ngalesi silwane ekuthiwa inyathelo, sisuke sikhuluma ngesilwane esiletha isichitho empilweni yomuntu. Ngiyacabanga-ke ukuthi wonke umuntu uyazi ukuthi uma ngabe sikhuluma ngesichitho sikhuluma ngani. Ngeke ngize ngilokhu ngimosha idatha lakho. Umuntu uyazi nje ukuthi isichitho yini, into esuke ikwenzela ukuthi ungabi muhle phakathi kwabantu nasemsebenzini, nalapho kwi-environment ophila kuyona kungabibikho nje umuntu okuthandayo. Isichitho it's a simple thing, wonke umuntu uyayazi. Ihamba into efana nabo sicwacwa lapho. Mase ngizokhuluma esesibili. One day ngizoyichaza deep, ngifuna ukugcina ngichaza nokuthi yelashwa kanjani. Esesibili isilwane engifuna ukukhuluma ngaso ilesi senhlabathi yamathuna, esikhandwa ngenhlabathi, exutshwe nenhlabathi yamathuna. Leso-ke sisuke umsebenzi waso suke sikhandela ukuthi sizo-destroy-a yonke into onayo empilweni. Siyamosha nje, sidicilela phansi yonke into esekhaya. Nixabane nodwa niwumndeni, nomakoti uxabane naye, ney'ngane nixabane, ney'moto zife, nezindlu yiqhume kungabonakali isizathu, zibhidlike. Nezulu uma lidlala lidlalele kuleli khaya, ngisho kuthiwa belingathunyiwe la ekhaya beliphetshezwa kwenye indawo kodwa lizowela la ekhaya. Ileso silwane-ke lesi isilwane senhlabathi yamathuna. Simoshe nje into ey'ningi, uxabane nabanye abantu, yonke into yakho nje ingaqondi. Siyabhidliza nasemsebenzini, uxabane nabaphathi, ungazwani namuntu emsebenzini, ube nolaka nawe, uzizwe unenhliziyo encane kuzulwe nabantu. Leso singakholela ngisho ekutheni ugcine ubulawa abantu ngendlela engaqondakali, ngoba sisuke sikwenzela ukuthi ube nyama nambana. Siya-destroy-a nasekhaya, ikakhulukazi sithunyelwe nje ukuthi simoshe ekhaya, xabane nabantu nomndeni wakho nje, wena ube inkomo edla yodwa kanti wenziwa yilesi silwane lesi, hhayi ngoba nawe uzenza. Mase-ke ngithi angizokhuluma-ke ngesilwane esesithathu lesi esisibiza. Isilwane sesithathu-ke engizokhuluma ngaso-ke manje ilesi ekuthiwa umanxiweni. Leso silwane-ke into esisuke sithunyelwe yona, sisuke sithunyelwe ukuthi sizodla nje umzimba wakho, noma ngathi sidle igazi lakho. Njengokuthi nje ubonakale uncipha emzimbeni, kungaziwa ukuthi udliwa yini, uthi uma uya kodokotela uthole ukuthi odokotela bathi akukho lutho, kodwa siyakubona nawe uyayibona ukuthi hhayi nangu umuntu ephele. Sizokubulala-ke lesi inhloso yaso ngoba phela ekugcineni ugcine ushonile ngenxa yalokho ngoba sidla igazi. Into-ke eye ihlupheke kulesi silwane-ke ekuthiwa umanxiweni, asivamisile ukusheshe sidiskhave-ke kalula ngoba ngaso sonke isikhathi uma kukhona lapha oya khona uthi uyobheka, kuye kufike-ke ngoba phela sengagcwala le mikhufe le ehamba iqamba amanga ithi iyahlola. Umuntu efike kubuka emzimbeni mase evele ethi hhayi ungenwa yidlozi. Enye into-ke ekufuneke, angithi phela kwathiwa abaqamba amanga, laba bamanje-ke iningi labo sebewaqamba ngampela, noma ngingasho-ke phela ukuthi bonke. Basekhona abantu abahlolayo, basekhona bafowethu, ungalilahli ithemba ukuthi nje uma kuwukuthi awuqondananga naye kusuke kuyibhadi lakho. And kunzima-ke ukuthi phela ungahamba uthesta bonke abantu, yikho abantu begcina be-give-up-ile. Uqhubeka ne-topic before ilahleke emqondweni wakho. Lesi silwane-ke into esihlupha ngayo-ke, abantu-ke bavamisile-ke ukuthi uma bedukele edlozini bengabe besayibheka enye into efuna ukubheka. Kufanele sikwazi ukuhlukanisa phakathi kwesilwane nomuntu ohlulwe ukusebenzisa amaphilisi akhe noma ongawadli amaphilisi akhe ngendlela. Lokho phela kuholela engcupheni yokuthi wehle emzimbeni, udleke nasegazini ngoba usungayilandeli imigomo yamaphilisi. Kufuneka sikwazi ukuhlukanisa leyo nto. La engizogcina ngichaza khona ingxenye yesibili ngoba le ngxenye yesilwane ngiyayibona iningi kakhulu. Ngifuna ukuchaza ngize ngifike kuloliya daba
lokuthi abantu bethi esihambe siyowashwa siyogezwa emanzini ahambayo and stuff like that. Le amanzi ahambayo mase sicoca ku-part 2 ngoba ngiyabona ukuthi kuzofuneka wenzeke futhi nani ningasho manifuna siwuphinde ngoba ngiyobe ngiyogeqa amagulu ukuthi kufuneke silashwe kanjani. Le yamanzi ahambayo yona angilwi nayo kakhulu kodwa ibukeka ngathi ayibasebenzeli abantu. Kodwa-ke ngizoxoxa ngayo part 2 ngoba la engiyiprefer khona ingcono makuthiwa inyanga noma kubiyelwe lapho inyanga esebenzela khona akungeni muntu omunye esebenze khona isebenza khona yodwa ukukhipha abantu iy'lwane ngoba iyakwazi ukuyilawula. Yingakho-ke nje siye sithole ezinye iy'nyanga sezinamadamazo noma zineziba zazo eziy'sebenzisa zona zodwa. Leyo nto-ke ngiyayiprefer-ke makuthiwa asiyolahlwa emanzini isilwane ngoba lapho leyo ndawo isuke i-safety i-convenient ngale ndlela yokuthi ne-power yakhona inyanga ekwazi ukulawula leyo power leyo. Noma-ke nje sengikunike i-information ethe ukuba deep kodwa nje ngiyayiqonda leyo ukuthi uma yithi inyanga inesiziba sayo noma inedamu layo kuya-understand-eka-ke mayethi-ke ulapha abantu lowo muntu ngacishe ngimuzwe kunokuthi kuhanjwe kulashwa kuzo zonke nje iziba esingazazi. Enye into esihlupha ngayo-ke isilwane sikamanxiweni ukuthi-ke masi-destroy-a yonke into sithuke sesishaya nezivakashi nje uthole ukuthi uyivakashele kulowo muzi sona asikhethi sishaya kwasani. Uthole umuntu usehamba usethole lesi silwane ngoba siyanamathela akusiyo into esuka kalula leyana. Uthi mawuthi uyabheka ngathi uhamba naso-ke ngathi-ke mhlawumbe uyindoda ubuvakashe kulo muzi noma uyintombazane. Lesi silwane usuyosifaka emzini wakho yikho nje sekuzotholakala ukuthi khona la abantu abanesilwane kodwa hhayi ngoba beloyiwe kodwa inkinga sidalwa ukuthi usithole laphana abekade ekhona uqondane kabi kulethwe lesi esishaya kwasani esingakhethi ngoba sisuke senzela ukuthi phela ngabikho umuntu ozophepha kulowo muzi ngoba kusuke kuqedwa ngalowo muzi. Enye into ekufuneka beyibheke abantu uma ngabe kwelashwa isilwane kuyenzeka uthole ukuthi ubaba uyayihambela eshaya uKhokhaba Road eyoyilaphela yedwa isilwane ngoba engafuni azi umakoti iy'ndaba zakhe. Kanti leyo nto iyamosha esikhathini esiphila kusona nakuqala yayivele imosha ngoba uthole ukuthi uyahamba wena uyishayela uKhokhaba Road wedwa uthi ususile isilwane lapho ekuthole ukuthi umuntu ukususe ngempela ngokweqiniso kodwa uma usubuya ngoba sila egcekeni siphinde sikwekhele. Kanti ngabe kungcono ukube engathi kungathathwa wonke umuntu eyolashwa ekhaya ngisho nongenaso phinde futhi kulashwe nekhaya noma inyanga ingasafikanga ngoba iy'nyanga ziyesaba phela ukufika emizini yabantu ifakwa uhlamvu isikhathi samanje inyanga ayiphephile ezisabela impilo yayo. Noma okungenani ngingakunika intelezi-ke nje intelezi yokuthi ufike uchele ekhaya. Angifuni ukuqamba amanga leya nto yesilwane akusiyo into elula nje futhi akusiyo into yokudlala. Khona la engizohambe ngihambe khona mase ngichaza engxenyeni yesibili ngizobe sengichaza laphana isilwane lesi ngichaza le ndaba yezibulo ngoba khona lento yezibulo igcine khona kukhona khona ukulumbana nesilwane khona lento yokuthi umuntu ephaphame esemanzi noma sekungathi kade elala nomuntu kodwa-ke ngizoyichaza yodwa-ke le it's the topic for another day. Siyabonga ningakhohlwa-ke ukushare ni-subscribe ni-like ni-comment. Siyabonga kakhulu i-support yenu. Sibonge nokuthi sesinonyaka siyi-channel sithole lento le abasinikeza yona. Happy birthday to Gama VTV with Prince Bheki Mndenikazi. Siyabonga.